Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the land of the Lord. Africa. Sise Africa, sise South Africa, siKwaZulu, idistrict iLembe, sise Mandeni. Sizokwenza part 3. Part 3 noma ngathi episode 3 sikwamthembu sikwamvelase. Umniswe Mvula obani? Ojama. Sibayeke kojama singene la. Mana ke namhlanje sisekhaya. Sisaqhuba lona udaba likaKhulekani. Kodwa uthe uKhulekani manje hayi. Yena wasithatha wasesemfuleni wasichazela ukuthi akwaziyo ngomama nobaba wachaza kwasemfuleni. Sasho ukuthi sicina sifikile ekhaya. Hawu masithi siyangena ekhaya khona umafungwase. Uthi ngekhuluma ingane ngekhona. Ngekhuluma ingane ngekhona ngayibona ekhuluma. Nobhuti omdala okhona lapha. Ubhuti omdala ngizobuka ngizothi ngi-eda. Ngithi ngi-eda. Mina nguNondomiso Mthembu. Yes. Ngoseswa la ekhaya umdala. Ngilama ngibhuti la ekhaya umdala sibonakaliso. Yes. Mina ngilanywa uKhulekani. Yes. Thembu gcina uwandile akakwazanga ukuthi abe khona nathi. Yes. Mhlambe senzo episode 3 udaba lokwamthembu abazali babhubha kwaku 2002 kwaku 19 July lalini izulu. Wena lolu suku lukufica kuphi umbiko ukufica ngani fica ngefoni fica kuphi? Usuku langifica ngiseThekwini ngangifunda ngenza unyaka wokuqala ngesingenza electrical engineering. Ngangihlala nezinye izingane ezo4. So ubhuti wami lo mdala wayeshadile nomunye unkosazana okuthiwa uZodwa Mthwana. So uZodwa wangafona kimi wafona intombazane esasihlala nayo. Shuthi wachaza ngendlela achaza ngayo. Kwakwenzeke khona ngoFriday mhla 19 ngoSaturday wafona kuleyo ngane. So nje kwakuyingane nje eungoqo. Umngane wakho lo? Yes, ngihlala naye. Yes. Ubaba wayivele baba osencishe ngakhohlwa kusho ubaba wayethe angibuye Friday lelo langa lelo abashona ngalo. Wayengifonelile wathi angibuye kwakufastiwe lonke lelo sonto. Sizoba nenkonzo yokuya entabeni ngothandazwe entabeni. So mina akangifastanga. Okay. Ngalamuza laphana so ngangisaba ukubuya uzoyothandazwa ngikade ngafastile. So mase ufona uZodwa mhlambe before ufika kuZodwa wena ufastile ngani babethe akuyofasting asiqale lapho esilungiselela kwakhamba nje baba kongihloli sasifaste izinsuku ezinde ngibe ngitadisha ngibe ngibhala kwakuJuly ngibhala ngilambe yabona nje kwakubuye kungishaya ukufasta. Angithi ma ufasta usuzothandaza ungadli uphuza amanzi phela. Yes. Sesenze i-dry fasting singawaphuzi namanzi isikhathi esiningi ubaba mhlawumbe nithola ukuthi yena ufast day and night thina fast all day phela sidle after 6 ntambama. So thothi mhlawumbe ngibezelile ngo12 ngahluleka and ekwazi ukuthi uma ufika asho ukuthi wena ungafastile wena ubudlala. So nje ngangibalekela lokho ukuthi ngiyazi ukuthi ngibizela ukuthi kuyothandazwa kade ngafastanga. Baba wayena lento kubona emicroscope esezulwini. Kawintetsa ayibe njalo baba. Ma ukuthiwa nje kufastiwe la bese kuba khona ovelo wathi kwamakhelwane mhlawumbe wacela amakhekhe wathi uzokwazi ukuthi baba abone ukuthi kunesimo samabhiskiti. Sasahamba nje baba fastiwe sentabeni sothandaza kukhona omunye umngane wakhe uSibo kushuthi hayibo amagama abantu faya amagama abantu ukhona omunye umngane wakhe kushuthi owayengenzanga kahle. Washo nje sasokwa athi ongafastile ngithi ho into ayiphalaza baba sifika kungakanyuka nasentabeni. Hawu into ayiphalaza mana kuphalazwa yini wasukeleka nje kweza kanti ubaba ubeseshilo kusuka la wathi ho anti ngafastile la kodwa sambi afika ke kanjalo ke phambili mana ubaba lento eyimangaliso wayezenza imangaliso yini
yebo baba cha bekhuleka impela ebekwazi ukubona izinto ezizokwenzeka kangangokuthi ngakemgcine mina ngolesithathu ekseni ngakade ngila ekhaya ngangizobhala ngolesine nalesihlala bashona ngalo noma ndiyolandelayo so ngangila ekhaya wayefuna ukuthi mangiqeda nje ukubhala ngibe umuntu ola endlini so ngakade ngila ekhaya ngahamba ngolesithathu ekseni ngolesibili ebusuku wakhuluma nje sikhona ngale kamerweni noma washo wathi ngiyabonga ubaba nje umuntu ohlala ethethe impilo yakhe yonke lo muntu ohlala ethethe bathi ngalelelanga nje wakhuluma nami into eyangidida wathi nje ngiyabonga ukuthi akaze ungihluphe kuze kube manje ingane engangawe ziyahlupha ngiyabonga ukuthi akaze ungihluphe ngiyathemba ukuthi uzoqhubeka wenze njengoba wenza ubaba bengakaze nje angincome impilo yami yonke afuqamba manga wayehlaze engithethisa nje behleze ikhala ngemvubu nje nawe ukhona esikimini semvubu mina baba bengishayelwa bese nokhazini bebehlala la ekhaya abakubo kamama bese bana bazalwane thina imvubu besitholela ukuthi ubaba usifice esihleze evrandi abama sifice esihleze evrandi eqhamuka lapha ngemoto into esasibaleka ethi sishoda ngemsebenzi la endlini sibuka abafana evrandi manake ubaba wayemfuna into ohlala evrandi hayi emgwaqweni evrandi wayengafuni nje ukuthi ungazazi ukuthi wenzani muhle evrandi phela kusho ukuthi awazi wenzani uma ungafundi ufunda iBhayibheli ungafundi iBhayibheli uyaclean uma mina nje baba wazashona baba ngakaze ngingene lapha kamakhelwane lo nalo makhelwane akaze nje thina sihlale komakhelwane ethi siyodlala nezingane zomakhelwane siyodlala izindlu akaze siyenze leyo nto la ekhaya kangangokuthi uma kwenzekile kwafika ingane yamakhelwane ithi izodlala la ekhaya yes avela sasiwashena udonga athi mawabo awubafakela amanzi ebhaketeni awukwangcono wafika umngane wakho londumiso uma ngayikhona lokho abangani bakakhulu ngiyakhumbula ukuthi bathi bafika ethi abasiphula idindi egcekeni ameke egcekeni ingane nje zazisibalekela vele ngoba kwakwazi ukuthi ubaba onjani mana nizalwa inkonzi nina ngempela abanje bamanje sangikaze ngidlale angazi nje kuthiwa ngidlala egcekeni ngiyadlala ngiphandle ngiyadlala kaze empilweni yami akaze kuthiwe ngikamakhelwane ngivakashile ngikhumbula nje kune graduation la ngiqala ukubona graduation la kwa graduate ngicabanga ukuthi bhuti wakhona bhuti sifisa ngazi nosesigugu babegqoka boyi2 amajazi angikho sho ukuthi kwa date kabani yes ngibona kumnandi kugcwele ngilunguza la ngilunguza wathi uma baba ubavumele phela khona bezomotivate ukuthi bayofunda wathi baba bafunani bafuna ukudla ngikuthenge bafunani bafunani emzini yabantu yini engakho lapha nekhona angisazi ukuthi ubani nowaphendula sithi kuhlatshwe isikapha sasambe siyothengwa yakhiya so nje babeqala la ekhaya ulishawela uqala ukuthi uyintombazana uficala uhleze evrandi hayi ukuthi ubuhamba nabafana ubuye usevrandi nababa ngaze ngaqeda umatric nje bengangishela kwayibona abafana basesikoleni bebeyazi lento ukuthi kwakwaziwe nje ukuthi khona into engahambi kahle kulo yamuzi anginayo ufana wangishela mina ngazaqeda umatric aze ngishelwe umuntu emhlabeni akekho nje ufana nesikhathi sale nonsense engangiyiphila singabuye sasikayiqhube kasekho baba baba umsweli ka-matric imila ngedwa esikoleni ongayanga i-matric dance i-matric dance ethi ngangifunda esikoleni kuthiwa isempoqo sila nje eduze i-matric dance yethu ngaleso sikhathi wahanjwa Friday kubuye Sunday so kuma wancenga ukuthi wabo usiboka deyile ngonyaka odlule wangasho lutho wahamba nje usiboka ba right sekuyi10 yami ke ngonyaka olandelayo wachaza kumake ukuthi cela undomisa ke matric dance bani ngiyake matric dance lapho ngihleze ngigunde imbonculo isikoleni sonke nje matric game ngigunde imbonculo ingane ziyaluka zenzela ukuba zinhle ngama matric dance uthi baba amfuna intonjana ndala la emzini wakhe ngihleze ngigunde imbonculo amfuna umuntu onjani intonjana ndala awuliphinde lelo untonjana ndala athi ingane nje le
akukho umuntu ozolu lapho baba umsolo ngigunda yena hayi ukuthi ngigunda esaloni ngigundwa uyena ngikunda ngomshini hayi azothi yini lezi zinto esigunda ngayo kodwa nje khona ngigundwa uyi izandla zakhe. Wena uniphethe ngendlela efanayo umfana nentombazana la ekhaya yinto edayifana ustraight kodwa amantombazane iningi nje baba wayenye into engakwazi ukuyichaza ngoba nje nje baba kwathi kuzoba matric dance wancenga uma wancenga wazi wavuma wabuza ukuthi kwenziwa no matric dance uma ke wayazi ukuthi kufanele akhulume kanjani naye yes wathi hayi sokubonga uNkulunkulu baba ukuthi ingane uyigcinile yaze qeda isikole ezinye ingane ezishona ezinye ingane zisiyeke isikole oh yes ayikuma ke wangithungisela ke wathunga into engizoyiqhawe matric dance yes walokhuza hayi hamba khululeka nje ngithi sisekhaya siyaxoxa awuzukuboshwa kuyona ecrime scene natshwala into yokuboshwa yeah wakuthungisela uma wangithungisele nami ngajabula ngakholwa ukuthi ngizoya matric dance kuthi mhlawumbe kusele u2 weeks ekhanjwe wabuza wathi manje masibonaliso mina kuzoqhubeka imapha amasudu engihamba nawo kwi-matric dance ubuza yena baba oh buza uma okay usimapha amasudu azohamba naye yena kwi-matric dance oh now say uyafunda naye uma uyambuza ukuthi hawu nawe baba uya kwi-matric dance kanjani hawu phela ingane ibifundiswa yimina leminyaka yonke eyi-12 mase kwaba uNkulunkulu siyombanga nobani kade ngikhokha ngedwa ngenza yonke into ngedwa uma uyabuza hawu ubaba uzolalaphi hawu kanti yena lo uzolalaphi asala kanjalo uma vele wathi asivele sikhansele lento oh nayi ikhanseliso ukuthi naye uthi uyakhona ubaba uyacabanga baba lapha nafica ingane zabantu ziyiphuzela zenzani izoshaya zonke ingane zabantu angazazi zonke ingane zabantu angazazi lapha ayikwa ukuthi nje wathi uma uyabona na ukuthi ngizamile ayikho ngeke uze kulunga uthambe nobaba uzoboshwa ubaba lapha ngeke ambuye waphela kanjalo ngidaba kanti ubaba wakho hayi ngeke ubaba wakho unjani baba umuntu onjani lo hey baba okay unjani kumama kuma wakho baba wayemthanda uma wayemthanda uma uyamthethisa waye abantu abawuthu nje angazi yabo indlela ayemthanda ngayo uma indlela esishaya ngayo thina iMpumalanga neNtshonalanga uma baba bewumuntu ophansi olungile onothando ukhulumela phansi ngapheka kwakho kakhulukazi ubehlonipha yes uma ubehlonipha bemhlonipha ubaba khona isikhathi nje ubaba manje neyinkinga amabhizinisi ini engasasebenzi wagcina sethutha abantu ngeveni abaye eSamungu esehambele eSamungu so njengasekho right emalini uma wa decide yena ukuthi hayi uzomnikeza ikhadi lakhe lase bank lihlale kuyena kuba uyena wenza zonke izinto hey waphuka baba umoya wami oh manake wena wakho umoya usuphuka kanjani ke uphuka kuphi la umoya wakho uthi baba lingahamba kanjani ikhadi lika mama okay libe ngakubaba ngazi ukuthi abonje bani kubaba yeah umuntu akathole ngisho ichepisi wawuzothola ichepisi yana ngani kwashepisi awukushephiso la aliki lokusho kuthiwa kwashepisi lengapha nakya uma phela baba bengikwazi uma nje baba bayisho bomuntu ophansi akathandi nokukhuluma uma ubukwazi ukuthi ma esikoleni kufuneka imali ethile into ethile yabo uchaza into engekho nje usho leyo mali oyidingayo usho into engekho ukuthi uyafuneka esikoleni uzoyikhipha imali ayikhipha imali omali engayena umuntu i-own esandla esiqinile hawu baba hawu ngaze kuzochaza uprincipal umhloli kodwa akabahloli uthi ngoba uzofunda incwadi nazo lo 201 lo 200 futhi sakho ku-school fees lo 201 akuyake noma beyinike leyo ningasamfaki kuyona kanawo lo 200 awusikomadoda awu phele kanjalo baba ziyahamba insizwa amadoda kusale ibonga uyabona lapha insizwa lena so nje baba uma beyiphansi kubaba kodwa uyakholwa hayi baba lapho ke baba hayi angikwazi into engakwazi ngisho ukuyichaza yabo nje baba sake sana lento yokuthi ubaba uthanda abazalwane ngaphezulu kwethu ubaba
ebethanda uNkulunkulu ngaphezu kwawo wonke umuntu nje empilweni yakhe. Into isikhathi sakhe, imali yakhe, yonke into yakhe ebeyispenda kuNkulunkulu more than kuthina. Ebesho vele ukuthi vele ngizohamba uNkulunkulu yosale nibona. Bengazi ukuthi nje vele uyasijwayeza ukuthi akuyena umuntu esizohlala naye isikhathi eside. And washo baba ukuthi ngalelanga ngithi mina wazoshona Friday ngolesibili washo ukuthi isikhathi sakhe sesiphelile. Washo nje straight ukuthi isikhathi sami emhlabeni. Abazalwane bonke bayazi ubaba wamemezele ebandleni ukuthi isikhathi sakhe sesiphelile. Kodwa uyabona indlela uma azosala ehlukumezeka ngayo emhlabeni mengasekho. So ucela uNkulunkulu ukuthi bahambe boyithu. And baba angizange ngibe nakho ukuthi lento userious. Angikhuluma iqiniso nje ngibanga nakho ukuthi impossible leyo umuntu phela ngazo umuntu unesikhathi sakhe umuntu ukuthi baba isikhathi sakhe siphelile ngangimazi ukuthi uqinisile ngangazi ukuthi into ayishoyo isuke izokwenzeka noma ngabe into kanjani into ayishoyo isuke izokwenzeka lokho ngangikwazi kodwa ukuthi kwaku possible ukuthi angashona kanye noma emqondweni wami nje akuzange ngikuthatha njengoba wayesho ngangazi ukuthi mhlawumbe usho into ayifisayo ngoba mhlawumbe uma yamthanda kakhulu ufisa ukuthi ashone naye into engeke iziyenzeke. Usho kungolwesibili. Washo ngolwesibili baba ukuthi wakekho ngoMonday ngakafiki ngafika Monday ntambama into yaqala Sunday wabiza meeting ukhona uSibo bhuti uSibo ukhona uZodwa unkosazana uSibo uSibo baba washada efunda enza first year mangosuthu wasefunda umatric uZodwa efunda standard 9 ubaba walobola bamlobolela leyo ngane wambeswa washada washo ukuthi isikhathi sakhe sesesincane ufuna kube khona umuntu ozosala la ekhaya. So ake ngincike odongeni manje ngifuna ukuncika sengifuna ukuzwa kahle ukuthi nizalwa ubani kanti nini angifakaza ubapontshane lo asikhonzane Africa my continent, Africa my home. Uyiba ungayikhohlwa. Kunomfundisi uMpontshana la. Naye uzoyifakaza le ndaba. Ngenzela ukuthi sihambe yabona namhlanje sifuna ukuzwa uyabo sekuvela amanye amapage ke manje. Sithathe dadwethu. Ubaba nangu uyamlobolela umfowethu. Uthi isikhathi sakhe iwash. Yes. Yeah. So washada kuSibo. Washada 2001. Wawenza first year noma second year? First year wayenza first year mangosuthu. 2001 washada. 2002 May or April ngikho ngedate bathola ingane yomfana ukuthiwa uMnisi. Mana ke lo mayiganwa ngo2000 wenza first year unkosikazi wenza umatric. Wenza umatric. Unkosikazi wase Campbelltown. Oh okay. uZodwa Mthwana wenza umatric eCampbelltown. So ubaba unalomsebenzi wokumlanda ngo Friday. Ulanda bani uZodwa umakoti. Usahlala kuba ngithi uqeda isikole. So Friday uyalandwa ezela bashada kuvalwe ikole. Ezinye ingane makuvalwe ikole ziyavakasha ezala ekhaya kuyashada la kuhlala. La sophutuma lo mshado uzobe kuvalwe ikole. Niyenze lento iqede nibele esikoleni sene kahle. Ufuna ufike usufaka iring uyifakile mankoti iring efunda 10. Baba. Okay, nanga uyamlanda kubaba. So kwenziwa lento ukuthi Monday eksene emhambisa kubo. Friday yamlanda bala ekhaya. So aba pregnant the following year useqedile umatric usekhulelwe kakhulu. Walinda ukuthi atete uzoqhubeka esikoleni the following year. Ngalo nyaka ke etetile yathi ingane ina 3 months ke bashona ela ekhaya. Oh yes ekushona ubaba nomama. Yes. So ubaba ke ngo Sunday no Friday Sunday and Monday ntambama bazowabiza meeting ngayi2 olawo ma weekend wethanda ukuba nama meeting ntambama bekukhuleko. So bathi lonke lelo sonto mina ngaba khona ngolesibili mina ngolesithathu. So ntambama lonke lelo sonto uma ilokho wefundizwe elilodwa kwakurotate ukufunda kwezi. Kodwa lelo sonto lokho thola funda uma nami ngafika Monday la funda uyena uma nangolesibili la funda uyena uma efunda lelizwi elithi igazi lami lingawele emhlabathini ngikude nawe.
it's Flash David. So Thina uthugxila siyazi umpontshana usazohlala ngoba uyalazi kahle. Ngiyazi ukuthi wena awulazi kahle ukuthi le pivot libambe bampontshana lelo vesi obulicinga olugoglisho bala kunzima la. Waliswa nje naye esevrand ezothola imvubu igazi lami uthi kufundwa lelo inzuku seziyalandelana. Isonto lonke baba ngoba bazobuza ubaba ukuthi hayi uma sibona lezi nje lezi insuku leli langa ngikho ilelo nje ivesi olikhumbulayo manje lisakhe lenye ivesi umanje wayifunda lelo vesi futhi angasho lutho because ubaba wayasiphoqa ukuthi funda ushumayele usho something awufakazela incwadi. Yes kwakaziwa nje namhlanje usulukabani uyafunda uyashumayela kanjalo sonke so kwalokho kumake angazi why kwalokho kuma and lokho efunda lelo vesi sonke insuku lethi igazi lami lingawela emhlabathini ngikude noNkulunkulu. So ntambama makuphela kusho ukuthi wakhuluma nabo ke ubaba wabiza yena uwandile lo mncane wathi mina noma wena siyahamba emhlabeni wena fanele ujwayelane noZodwa umakoti wakhe nangu umuntu ozoba baba wakho la ngumuntu ozoba uma wakho kusho ukuthi betshela uwandile lo mncane uwandile wayena 11 ngaleso sikhathi. So makusasa ke ngabakhona nami ngolesibili ubaba ke sakhuluma nje ubaba bengayena bandla umuntu oncomayo umuntu othethayo yabo ubaba umehlanga nawe passage ebona into angayazi uthenze ubani buzwa ngempama nje nama ekhanda kanjani yini le bese wema usho uthi hayi usibo akumeni akayilungise kodwa kushawe wena aphambane nawe. Yes kusetshenzwa ngo1 la ekhaya nathi emasosheni ngiyakhumula sasitrenwe kanjalo wawungakwazi ukuthi ufuna senze chicken parade ohlangana nephepha kufanele ucoshe ukuthi liwiso sibani akuzile uzochaza wena nizoyibona nobabili ukuthi nenza kanjani yabo. Makunento wrong oseduze uyena uthatha iresponsibility ubaba wayesosha qhubeka. So ubaba ngalelo langa akhulume into engiconfuseayo nami ngidide ukuthi ubaba athi ngiyabonga ukuthi ungiphathe kahle awungihluphanga lutho ingane engangawe sezenza into eziningi akazwe ungiphoxa ngalutho ngicela ukuthi uqhubeke ukuthi wenze kanjalo. Yakhumbula ukuthi kufastiwe ngolesihlanu wentambama ubuye anginikeze futhi sengihamba nginikeze imali ngiyakhumbula nje ubaba ngicina ngikumbona wayemngala eminyango wasekhishini ekhuluma nami emebhekele wanginikeza imali waphenduka nje amabhekale ngasesihlahleni wathi sesokubona ngolesihlanu ke ngase mina yebo wahamba kuqala kunami ngingakahambi erenkeni wangena emotweni wahamba imoto ayikade washo ipake ngala wangena wahamba ngabuya nami ngalungela ukuhamba ngahamba ngaye eThekwini mengibuya mengifika mase ngilena ke esikoleni kungena ikholi ingene kulengane. Yes lengane lestintsha. Yes ay kwakuthiwa ufikile leyo ngane igama la ngihlala nofikile uzama Msweli nosesikafikile usufundana noMsweli phakathi nothile Msweli abakithi babengajwayele ukufika ko first year bayiphela ko standard siyabonga zami ukusimela. So ingene icall yabo baba mingene icall lapho baba kade ngibona ku TV angazi nje shothi kwakumusa kaNkulunkulu lento yenzeka Friday isivele kaningi ngaleso sikhathi indaba zayidlala ko SABC 3 isivele kaningi lento ku TV kodwa manje siyabhala thina Monday ngiyatadisha bokuthi uyibuka kancane iTV ufunde. Yes ekhanda lami nginakho ukuthi ngayibona play moto kuyashiya ukuthi ingozi in kodwa manje ngiconcentrate akuvumi ukuthi ngiconcentrate ilokho ngizama uconcentrate kulanto kodwa neTV ngiyintshontshe lokho ngiyenza lento le ekwabhala into elikhulu ngoMonday ay polymath late ngibhalana ay baba kungena icall ingena umgqibelo isekuse nje umoya wami uphansi ngomgqibelo ngavuka ngangadlaki inembezo yasho ukuthi kufanele ngabe bengifastile sonto lonke kusasa kuyiwe entabeni kade ngafastile namhlanje ke nje sekuyayifastekela ngomgqibelo kusadleki ay ingene icall kulengane ithi ngane yaba sesinangu mase shutha khulume kuzodwa lento ayikhulumayo ivele iphaphatheke lengane ibonze iphaphatheke isuke sihleze sisoyifola iphumi engasekhishini intaze nje yabo umuntu ehlenyuka ibuya ingene ekamereni ithe wena izama ukushintsha ubuso ngibonza ayikho right ithe wena
uyafuneka kini isikhotheni ayithanda ukuthi isikhotheni yabona uyafuneka kini isikhotheni awugodukile ngani kwi-weekend ngese mina ngisho lo phansi anginayo imali yokugoduka ithi ngizokunika hayi ngeke ngese uzokunika iseyenza ukunika nosiswaya thuke laba abanye angihlala nabo kwabandawonye athi uzomnika athi ayenza umboleka abe ngikhipha into fasting ayinele angigezile nje akuvumi lutho nje sokulokho ngangilokho ngilisembedeni ahambe ngivulela amanzi ebhavini ambogeza ngizokunika imali ngibe confused ukuthi kabe wenza lo muntu ongajwayele ukupha ongathanda isitalo ukupha nakuba bemkahle so nje wayi right emalini thina ubaba estinge ubaba nje ubaba ngapha ustinge uhlala nomngane ostinge ngani bakahle nayo kahle kodwa ukuthi nje akudedelwa imali ayiphumi yes yabo baba ngiphume ngebathroom ngingazazi ukuthi ngenza nebathroom ngijike ngiphindele eCameroon mase ngiyafica hayibo abantu bashocked lo munye uyakhala oyedwa ngiphosa ngesikwenze kanjani yabo ngithuka akhona umuntu engayizwa ngazathi uma wakhe kuthiwa wenze kanjani hawu mfethu sorry nami uma wamshone phansi ngithi sorry ngihambe ngenze ngilunge angiphelezela sizokuphezela ngithi uzokuphezela uFedropeni athi ne ayisigibele agibele nami hayi cha sifike erenki athi yazi ngizokulinda uzohambe ngoba ngiyakusola ukuthi ufuna ukuphindela emuva ikhona ingane engagoduki kuba useduza nje ayicha shame ngiyabadabukela kini ngingene emotweni abuza ukuthi yiphi imoto ayithona imoto eMandeni asi aye fast nje sengica ubuza udriver wemoto bamkhombisa udriver ahamba ku driver akhuluma no driver ngingazi ukuthi uthini ethi lalela ngizokukhokhela yazo ikhona imali senginike yona kodwa futhi ayi driver athi ngizokukhokhela driver ngicela ukuthi ahlale phambili lo umgadi akakuthanda ukugoduka kuba bathanga umgadi ukuthi uyafika ngempela so nje ngihlekeke nami ngithi kodwa kuqulami ngabe ibhadelani leli ngaphela ade ngisuka ekhaya nede ngisekhaya nolesithathu sengithiwa ko driver ngithanda ukugoduka hayi ngingeneke emotweni driver athi ayihlala la phambili ngihlale phambili endleleni abantu bahambe beyixoxela ke so nje abantu bayakhuluma ke inkosi yami ukuthi nokuthi bakhuluma yona into but abasho lutho driver vela ayifakela uRebecca vule volume belapha ekugcineni uyakwazi udriver akangazi lengane sintsheliile ithi ngesingayo yayithe icela angehlise straight ekhaya yayingakwazi la eMandeni so yayingazi ukuthi sehle renke ngiwalk siseyithi nje kunezitopi ukuthi ngicela bandla ukuthi umehlise ekhaya sekunento kanje so akazi ay udriver kuhanje angibeke rank angazi driver wathi ufuna wathi driver zokushiya ekhaya hayi ngathi khohlo ngicabanga nje ukuthi naku baba kuyini kusho uzongigenca phela sengizohliswa itekisi soqoma ematekisini bayizongigenca straight asabatha udriver ngithi ngeke nje lalini izulu hawu ngizokubeka ngithi khuleka hayi khuleka but khuleka ngiyeduze kabi ayazi ayeke ubhuti wabantu ngehle ngiwalk kwakusena indlela ephuma ngala uma baba ngiqhamuka lapha qhamuka uwandile lo mncane kune jacket yami engiyithandayo ke nje leather ngikhohliwe nje bade ngikhona yes nami nje ngisapha ngisayigqoke kabili ngiqhamuka uyiqhokela uqonzana ngisathi ngifuna ukumthethisa imvuli yani yamaduza nayo uyangihlangabeza ngibona abantu bebaningi ngijethi awushuthi kuyiwa manje entabeni yes vele nje bethe lo kini bathe buye ngambuza ngathi bathi abafoni ngani efonini yami ngathi uba lokhuluma naye wathi utho uzodwa sikweza wakho ngabuza abafona nefonini yami wathi uthi ayingeni ifoni yakho angisho mhlawumbe inkinga network noma ini kuphele kanjalo hayi aqhamuka uwandile laphana athi wathi nje iyeyendo uyibhemile ungihlangabeza nje sengikangaka ya ngisemne indaba kwenze njani ngisathi ngithi ijacket yami ayigqibe nje ijacket athi nje ibhemile ubaba abuyanga izolo ekhaya abantu babuswele ngibe confused nje ngibe nokuthi ubaba lokungazalwa kaza ngabuye ekhaya ngimbuze le phansi ngithi bese kwenza kayini ukuthi angabuyi into akayenze noma eqala abantu okuqala yafika ekhanda lami
Asikhosami baba ungenwa idemon lani kushuthi akasa usezoba yilabo baba babuye bangabuyi. Ngisho akangabuyi kwakwenza kwangabuyi. Athi cha akaza ngabuyi. Lapho kugcweleni baba la ekhaya kugcweleni. Ikhanda lami livele lidume nje. Ngibe confused ukuthi kungabe kwenzakalani. Kungabe kwenzakalani. Ngathi ngithi ngiyangena abantu. So emqondweni nami ngaba nokuthi kusho ukuthi kushona ubaba. Indlela nje abantu okwaba isililo ngayo mfica abantu abaningi kakhulu angeke ngithi ngangifica abantu ngafica onesi ngababona kancane abazalwane abangani bami manje abantu ayisebenza nabo kodwa baba into eyangidida ekhanda lami kuze kube namhlanje kwathi mengidlula ngangena ngadlula nje ngadlula ngayikamereni leka baba cause isikhathi sengibona indlela kwenzeka ngamqondeni nami kwafika ukuthi ngabe uma unjani so kwathi mengidlula ngingena ngabona abantu bebaningi abantu begcwele ekamereni kababa but umuntu oqala umuntu engambona kahle ngabona uma egoqe ngale kombhede efake uniform uma Saturdays wayengabasebenzi nama Sundays. Yes. So ngingena ugoqe ngale kombhede ekhanda uhlikizekile. Uyabo kwathi mengibuka kanje kuhlangana amehlo ngambona egoba kanje embhedeni ethi emva kalokho ngangasaboni lutho nje ngabe ngisakhumbula angazi ukuthi ngizothi kwaba isikhathi esingakanani but ngaphaphama kukhona umama kuthiwa uMamgazo siwashona owayinesi naye kodwa futhi sikhonza naye ngaphaphama nje ngibambile uMamgazo engithandazele engcinyile ngiphelelwa umoya ngabona nje nabanye abantu osizethu omunye ukhazi nami siwashona angazi baba umsweli kuze kube manje ukuthi yini lento engayibona but nje uNkulunkulu yazi into yokuqala engayibona nje ngena uyibona wena ungena ngimbona ekamereni lakhe yes ungena ngesikhathi kunabantu nje usuyangena manje uyekamereni so abantu bayakhala la ngiyadlula konke la nasekitchen khona abakhala bahlale ngisho phansi so ingqondweni yami sengijawa ukuthi ngoba uwaphela isikhathi sengihlangabeza uthe kimi ubaba kabuyanga yes ubheka umama ukuthi senginokuthi uma unjani and nginale hope yokuthi mhlambe ubaba ulimele mhlawumbe ubaba unjani la khona ngisafuna ukubona uma ukuthi aqala ukuthi ingabe uma unjani because nje usuku lwakhe lokuqala lempilweni yakho ubaba engabuyanga kuthiwa ubaba kabuyanga so mangena vele kusho mhlawumbe into esekhanda lami angazi mangena njengoba ngisho umuntu oqala engambona ngababona abanye abantu but yena ngaxakwa ukuthi why efake iuniform ku Saturday kusho ukuthi lokho efika izolo wabona ukuthi ubaba kabuyanga kusho ukuthi akazageza akazashintsha akazenze lutho ilokho egoqe ngalo phela umbhede wakho ngikanje ngimbona mina ugoqe embhedeni uncike kanje yambo umuntu ongasikade ekhaya and ekhanda uma ujwayele ukushuqula kumele ekhaya ekhanda nje umahliphliphi lezakhe wena nolenkulu akashuqula kenze leso phathi ngiyambona umahliphliphi yabo nje kwathi mengimbuka kuhlangana namehlo angazi noma ngizothi mhlawumbe kwabanjani because angibanga ngisabona lutho emva kwalokho ngaze ngabona nje sekulate sengazothi ngoba ngangifikela mhlawumbe kwangabotho ngifika ngabona ngazothi seqala ukuhalana ngezwe nje ngiphelelwa umoya uMamgazo uthi ungcinyeka kabuhlungu uyangithandazela ngaphaphama kwayima ngizama nami ukudonsa umoya kukhona omunye umama naye ongasekho kuthiwa uMakasena osizethu obani mase ngihleli isikhashana kungena ubhuti Sibo uhamba nobaba omdala akho umuntu osho lutho ke maze ngikhuluma namuntu ngicela ngikhuluma nowanga phandle so mengena ubaba omdala hawo ndumoso ufikile ngisho ngathi yabo baba sengifikile yabo akhulume lawo mazwi lawo lawo nje umuntu omdala ukuthi hey ngani zami sekunjena esekho into esizoyenza bese ethi ubaba sesimtholi mfowethu sesimtholile baba ngibe naleyo njabulo phela ukuthi iyaqhubeka indaba ukuthi utholakele kwenze njani ubephuma phi yabo mina ukuthi mhlawumbe uhijackiwe
bamthatha nemoto because bebekade bemzamile a month ago kwangaphela ngisho inyanga kade bezama uMajack bazama ukumdubula baze bamphuca isipam so ngibe nokuthi hawu mhlawumbe behijackiwe mhlawumbe bekwenzekeni bese ethi uSibo mangikhumbula kahle hayi bese uSibo ekhuluma indaba ukuthi kufanele bamthathe bamyise emakhaze asuke laphana ayemakhazeni athile kuyimangizwe ukuthi hayibo kusho ushonile inkosi yami uma esho njalo uSibo mase ngiyaqalaza uma ngisamboni ngiqalaze ngisukume ngithi ngisukuma kube khona umuntu ongilandelayo ngithi ngicela ungene etoilet mangene etoilet hayibo ngingene fast ngiphume ngisabathe endlini ayuma ngisamboni ke manje indlu yonke ngibuyele lapha ekamereni akhuluma uSibo angisazi nokuthi wayikhuluma ukuthini bese ngiyabuza ngithi uphuma athi uSibo naye uma akatholakali ngibuza akatholakali kanjani athi awunto akekho uma ekhanda lami ngibe nokuthi mhlawumbe uma uphumile wahamba nabantu lebebebheka ubaba sekulahleke yena athi uSibo hawu kanti wena wazi ukuthini kanti wena wazi ukuthini abekho umasho kanjalo nje abekho bashonile bonke nabanye kwaphela kanjalo yazi baba emva lokho anje akuzange ngikwazi ngisho ukukhala ngaba nambu nje angithi ngaba nambu ngabasukuma lapho ngayibona ukuthi ngimanzi ngihamba ngoshintsha ngihamba ngosiza abantu ababebhize ekitchen nje ngabuyela nje ngayimina lo befike emini nganokuthi hayi ngekuNkulunkulu azayenze kuleyo nto kusho sikhona enye into uNkulunkulu afuna ukuyikhombisa abantu ngeke abantu abamphilele kangaka uNkulunkulu enze kanje ngabe naleyo feeling ukuthi ngeke uNkulunkulu azayenze leyo nto mhlambe ufuna kuthanda bathandazelwe bavuke mhlambe ufuna kwenzakaleni nganokuthi ngeke kuzokwenzeke so nje ngabuyela ngaba right ngayiqhubekela nje nempilo yami normally nje yabo nje emva kokuthi esho kanjalo nje ngazi ukuthi ngeke izenzeke into enjalo kwaphela kanjalo ke okay asambe silapha nangu baba setholakele iyabuya ingqondo ke manje asilungisele umngcwabo manje iyabuya manje ingqondo ke manje uzokhala uzoba ingane isikhathi sonke kulungisela umngcwabo wahlala ubaba washona ngoJuly 19 wazongcwatshwa ngoAugust ingenxa ukuthi kwacinga uma kwenzela ukuthi kungenziwe imingcwabo ehlukene so sonke lesi sikhathi lesi kunabantu bonke abantu bafike basho yona leyo nto ukuthi singakhali ubaba ubeshilo wonke umuntu uzosho lokho ukuthi ushilo ukuthi uyahamba usiprepayile bonke nje abantu bancoma nje ukuthi hayi onprepayile and iwari yami ngaleso sikhathi ukhulekani akekho la indaba zama TV zanzani uyangifonela ngezinye izikhathi nami ngiyamfonela ngazi ukuthi kufanele ngithini kuye uyena umuntu nje engangeclose naye enganenza la ekhaya so uma ebuza ukuthi azoma ngibatholi nobaba kwenze njani ngikhumbula ukuthi kwagula ugogo engekho right ugogo zalo baba ngagcina ngathi kuye ngagcina ngathi kushona ugogo ngoba wayesebona konke engekho right kahle ukuthi indaba ndo umani baba ngilokho ngabathole efonini lokho ngabatholi yabona nami ngisho ukuthi kwesesikhathi ngiwaziba ama calls akhe nami ngingamphenduli kwesesikhathi kube yimina ngifisa ukukhuluma naye ngingazi ukuthi ngithini nginalento ukuthi uyedwa laphana at least thina sinabantu la kugcwele abantu bayasidodoza angaze baba kulesi sikhathi kulinda umncwabo ngibe nesikhathi sokukhala mfuna uqamba manga kwakungakhaleki nje khona kwakungekho kimi into efuna ukukhala ngoba ngisho ukuthi ngaba nami kwakungekho ukuthi ngakhala kwakungekho ukuthi kubhlungu ngangazi ukuthi khona enye into esazokwenzeka hayi lento abantu abacabanga ukuthi yenzekile ngangazi ukuthi khona into uNkulunkulu asazoyenza
ngangineshoya lokho ukuthi khona into uNkulunkulu asazoyenza akuzukuba bashonile khona enye indlela asazokwenza ngayo. Ufika nila ugcina khona usukhala usumukela ukuthi hayi lesimo isona. Mhlawumbe baba kwaba ukukhumbula kwami ukuqala ukukhala mhlawumbe kwaba 2 years Later uqala nje ukuthi ngikhale nje kubuye kwaba 2 years later kwakwenzekeni ngangade ngibhala ngase ngihlala eMlazi angazi ukuthi ngangiconfuse yini ngalelo langa khona umuzi engahlala kuona emva kokuthi beshonile inkosami ngahlala kahle lo yamuzi ngendlela babengakwazi ukuchazela yona ubaba wakhona naye wa strict sasikhonza naye ubaba wakhona naye ngeke ngithi wayifana nobaba ingenza khonza ayikwazi ukuhlala eVrandi but nje wa strict njengobaba njengokuthi wayengiyise esikoleni eNgilanda wa strict nje kanjalo baba wakhona mana leli joka leli langale lala uyalifica ngale liyaqhubeka ngale liqhubeka ubaba akasekho manje akekho baba beza nje bacela ukuthi bacela ukungithatha bangiqhubekise so ngihlala lapho nje yabo nje laphana nkosami ngangiqala nokuspoilwa laphana ngiyokwenziwa ikhanda ukuspoilwa nokwenza ukuspoil ukwenziwa ikhanda nje baba mina nje engangigundwa ubaba nge-razor mekuthi ngigundwa nge-razor makukuthi ungigunda ngani lokho akutholayo eduze kanti kuzojawe phela makuzogunda umuntu kwazi ukubanjwe noma yini wayesokwenzela khona sengibe mahliphliphi inhloso lapho kwakuyilokho ukuthi angiba mahliphiphana nje makuzobula ibhodlela le drink phal makunereza phal ikhanda wayenesizathu nje baba sokuthi angiba mahliphiphana hayi ukuthi isizathu ukuthi ugunde isizathu ukuthi ufuna kubeki lento ayifunayo yebo baba kwakufanele sebeyakuspoila lapha na sebekwenzela ikhanda sufaka nenetho sengenza baba nje yonke into awubakithi sengiphila ubutepu impela ubutepu nifake ukulungisa ikhanda ezinye ingane zesemamovini ezithi ubutepu lona ukulungisa ikhanda kwakuyi-soft life baba kimi thina ungibambatha nje sekuyi-soft life kabi ukuthi yimi lo ngibekini lezami zingaka so nje baba ngaphasa kwakhona into ngabhala ngaphasa kahle yes yebo nje ngiqeda ukuthatha ama-results angazi ukuthi kwenzakalani laphana ngathatha awulokhoza ngathola ama-results khona ingane yomngane wami akuthiwa uSlim Thembu khona lapha esikoleni ngithola ama-results ngikhiphe ifoni fast into yokuqala yafika kwathi angifonela uma fast nje kwabe khona into ethi angifonela uma ufuna ukumsurprise ala ufuna ukumtshela yes yabo nje baba inamba yamanga ngiyazi ngekhanda mhlawumbe waphela u10 years ngiyazi ngekhanda because umufona kube isikhathi eside ingena kwi-voicemail ethi ukuthula umama uMthembu kwamanje ngitholakala ngicela ubuye ungizame so nje ngangihlala ngiyifonela nje ngenzela ukuthi at least ngizwe lelo zwi lelo hey baba yabo ngalelelanga ngathi ngiyafona sahamba noSli babe wami babe wasenda konje ama-results angisazi ukuthi noma ngasendelwa ngathi ngasendelwa uthisha othisha balapha shemba bengiphethe kahle ubaba lo wesikhathi ngiyofunda lapha wayesireport isimo sami so nje wayecommunicate kakhulu nothisha nokuthi ucala amakhonto abangayiboni kahle kimi bareport kuye in nje ubaba wayengada kanjalo kwakubaba Mbambo yes ngesikhathi sasihlala ka AA eMlazi njengamanje bahlala ka BB eshade nomama uNokuphila Mbambo so ngihlala nabo nengane yabo hey baba sahamba umake wayengiphi imali yothamba uthenga isikhathi ahambe nami isikhathi angenze ikhanda nje sengolo nama result ungazi ufona masifika lapha baba sasise ulwethu ngithola lama results ngamba lengane ukuthi usikwazi ungene ulwethu baba ngowulizi manje usuphumile lapha kwalokho uzasikhumba lolo la baba ngangayi baba mina ngikhohlwa ukutshela ngangayi eitolo okay wanithenga baba ngangayi eitolo wawuthumela urequest cha ubaba wakhamba bafana ayekho intombazana esitolo la ekhaya kwakhamba bafana ngizwe kuthiwa sekuno Regis itolo zama toys ngizwe kuthiwa sekukhona obani Mr Price
ngaya ngelinye ilanga ngiphuma esikoleni ngahamba ngale imvubu baba esikoleni ngangaziwa nje ukuthi ngishawa ngemvubu mangihlale ngimabhadubhade ethweni ngahamba ngaphuma ngale uyobuka nje ngiyobona izitolo kwakade kwakhiwa iplaza iplaza yakhiwa nje ngingakwazi ukuya izitolo wenza tourism wedwa right lapho baba u2 minutes ukusuka la ekhaya uya izitolo ngiyibona zakhiwa zizeyiqedwe kodwa ngifinyelele ngizwa ngananga ukuthi kuno register lapha isitolo sama-toys hayi baba ngahamba ngaya ka register mana-ke ukuyalana wona usuthi ngi-tour guide umuntu uzomechaze ukuthi isitolo sama-toys yabo nje baba ubaba khona igama elisebenzisa ethi angilifonile abatheka uyazwa angifoni intombazane namehla enhloko so nje mengishaywa iqonqotha ethi kunamehla enhloko lokho isha baba imvubu silahle nosibonga khumbula siyilahla wayikhohla ihlala emotweni ngazo wayikhohla kanjani sayilahla sihamba naye saphuma ngakho indlela ukuthi umjulela sayilahla wabuya nezo3 wathenga ezo3 hayi baba emhlabeni ngiyagaranta ukuthi ayekho umuntu owazi imvubu njengosibo sibo at least nangikwazi ukuphika nangikwazi ukwenza yabo thina baba athi baba uyibona ukuthi ingane imishawa iyabaleka sasingabaleki thina kwakuthiwa thatha imvubu yongilinde ekamerweni uthatha imvubu uyomlinda ekamerweni sakhula kanjalo nje asikazi sibe nengane ebalekayo kwaqala kokhulekani into yokubaleka mezoshawa nalomncane lomncane khawake nje wayibaleka angabuyi nokubuya ukuthi uyeke kephi kogogo kobani thina nje soyithuna lo asikazi sihujwe masishawa wawutshelwa kanye uthatha imvubu yongilinda ekamerweni futhi engakuhluphe engihlukumeze thina sikhule kuthi hamba okho induku siyabona ukho induku ekahle ezoshaya wena ulokhu uyibheka ukuthi nina non standard ufuna amanzi lapho kubekwa amanzi la ngojet akushaye baba azaqimbe akushaya khumula bemanzi athi ayaqimbe hayi mina nje baba ngiwell trained emvubini yabo nje emvubini mana-ke lento yamanzi enzana amanzi uyaphuza phela ngithi nje obekushaya nje uyoma hawu lapho babuma wakhona uyidlalela ekitchen mhlawumbe uyicocela anyane esiyapheka uyayiculela nje akukho nanto ukuthi ungamemeza ukuthi ma hayi uyayazi ke uma akaza sishaye uma bengasishayi akaza manje sishaye wayesiceba nje ngathi naye wayewomunye wethu wayengane nje ngathi wayesiceba umwenza into athi uyeza ubaba ntambama uhlalwazi ngisho ngamncenga kanjani kodwa khona indaba loya lezo ihambisa vele inkulumo nje ube njalo njengoba nje uma wayengane indaba mana-ke kancane angifuni ukhohlwe i-trail of thought yakho ingakulahlekeli umama unabo mamkhulu omamncane azalwa nabo omalume bakhona uma kubo kwakumamkhulu usibongile yaxoxa ubesigama lomuntu omdala ushadele kaMngadi eMpaphala uyena yedwa okhona njengamanje yes firstborn kube umalume umduduzi washona kuthiwa wancinywa isitimela washona ngakazalwa kube umalume uSiphephelo ngakhula ehlala la ekhaya abantu bakamama bebenakho ukuhlala la besondezela imisebenzi nezikole owayehlala la ekhaya umalume uSiphephelo wadutshulwa kaSithebe bemfanisa kusho ukuthi ngephutha wadutshulwa inhlamvu ezo11 bemfanisa nomunye umuntu bese kuba sorry ngiyadideka fike kuba umamkhulu bese umama lo ushadile kaMngadi kube umamkhulu omunye esasembiza ngoAntu Mozambique wayehlala la ekhaya naye Mozambique wayeshadele eMozambique shuthi waba nenkinga neMozambique wabuya wazohlala la ekhaya wasikhulisa nje namuntu esasihlala naye nje kuze luwalo wayekhona la ekhaya wakhulwa waba nemalaria yena wayivakashe eMozambique wafika wathola imalaria washonela la
wasuka la eseyongcwatshelwa khona eMozambique because ingane zakhe ziseMozambique zayifundisa ngcwatshelwe khona shuthi ufike umamkhulu lo owayigane kamngadi kube uyena wayomese isigone yena okay bese kuba umalume lo ongamazi umalume umduduzi lo wangcinwa isitimela bese kuba umalume lo owayihlala la ekhaya umalume usiphephelo owadutshulwa bese kugcina umake ngiyenzela nje ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngoba lapho kushuthi sisazohlala la ngoba ibona lento ilokhu ihlehla kuyofuna ukuthi sihambe ke siyobuka umamkhulu ukuthi wayinjani usisi wakho ukuthi ushawe ingane lapha uyicicelo anyaniswa ishayile ingoma nje Jerusalem is a city sengiyambona nje the city of the land of the Lord I want to be there I want to be there I want to be there forevermore uniyakhala njalo ngapha uyakhala wena ngapha Lord I want wayethi baba funda before ushaye funda lapho ithini incwadi ithubula kuboshelwe entanyeni yomntwana mana kukhona phela bakubontshana iseBhayibhelini lonto yebo uyimake engqondweni baba uzokusitshela ukuthi into ekhona oyiphinde bezwe kahle abantu ithubula kuboshelwe entanyeni yomntwana ukushuthi mawushawa kufuna ususwa ngoswaziki esangixabene enhlobo nawe ngizosusa lento eboshelwe kuwena ufuna iziyoboshelwa kwenye indawo izisuke kuwena asamise ulwethu namba bespoiler kwaPP Ay baba ngifika laphana ngijabule ke nje ngiphe umambambo ngiphe imali yes ngila isitolo ngaba nomngane wami sengiphase kahle kuvele fast ukuthi angifonele uma mengithi ngiyafona mengithi ngiyaqala nje ngiyamfonela ngikhumbule yabo nje baba ngangiqala ukuzwa le nto kwaba ngazi ukuthi khona into ekephukayo la kumina nje ekephuka nje phakathi nje lapho singala ngase icathulweni kule ndawo yokuhlala icathulweni mufithi icathulo ngave ngahlala lapho ngavele nje baba ngaqhuma ngavele nje ngathi nje ba wakhala webaba hayi sibibithwana ngavele nje ngathi ngiyayibamba yabo umuthi uyayibamba kuyinyukele ngasabathe usili kwenze njani kweza usisosebenza khona baba kwayinto nje baba ngakhala lapha kwayimanje ngikhumbula ngazi ukuthi yini into yangikhumbuza kanje yana angazi kwaba ngazi ukuthi nje ngiyaqala noma ngangithuswa ukuthi yini into eyenza ukuthi ngicabanga ukufonela umama engijabule kanje ngahamba usiliwa athi asifonele noma bangilanda wayazi ukuthi ubaba bengilanda manje sesikoleni hayi ngathi kulungile ngizoyigebelela ngahamba ngafika futhi ekhaya baba ngaba right cause nje uma wafika nje wathi nje ukubuza hawo wabuya lethi ke namhlanje ngasho ngathi ngidlule itolo cause imali wayekade nginikile nemali baba ngiyithanda noma nginikiwe sabathi ngathi kulokho ngiyibona lokho uyibona njalo khona ngiyafuna futhi nokuthenga umana ufuna ubone oyiphiwe noma yakho phela sekuyami nje bangiphiwe kodwa evela ethukuthweni kabanike mhlawumbe masingakehlela ngaleso sikhathi phela evela ethukuthweni kama sengisho ukuthi nje unakho uthi ngoba imali uyithandayo ufuna ukuyisebenza na ubone yakho kanje noma ufuna le oyiphiwe webaba abamangaxoxela ngisebenza kwenye company yomunye umfana okuthiwa uSandiso Mthembu okuthiwa imvela yase trading ngimenzela yonke paperwork ngisebenza office lakhe ngingena Monday to Friday ngingena ekseni ngiphuma ntambama mangibuya ntambama yazo baba lento edumayo umshini wama ice mangibuya ntambama ngipheka ama ice ngisapply ama tavern la eMandeni ngama ice nebhusha lelo roads Saturday ngiyafunda empangeni ngenza diploma agriculture bese isikole kuthiwa True Divine Agricultural College. Hawu manje ungafiki lapho ugcina uqedile esikoleni electrical engineer? No baba ngaphazamiseka baba angiyazi ukuyichaza le ndlela ngaphazamiseka ngayo. Kwaba khona umunye ubhoti usuphazamiseka osemhlabeni manje.
baba bakhona imibhodi shothi sasizama ngazi ukuthi siyashada. So ngesikhathi ngihlala laphana kwaumuntu ongazi ukuthi kufanele ngibuye ngize la ekhaya kulotsholwe kwenziwe fast izinto nga engage kwangathi ngiyama esikoleni ngoba cause kwaba into esheshayo kwakuzoba into ezokwenzeka iphele yonke umlobolo nomshado within 6 months. Nihlangana phino lubhuti ewulwethu noma nihlangana esontweni naye. Uvele njengowasesontweni. Ulokhu 6 months nawe wenza lokho kuthembisa kwakuthiwa ngathembisa baba. Yes ngesikidi wawuzomisa iduku wawuzoqhomisa iduku kodwa ngesikholwa kwakuthiwa isikholwa ufuna ukuthi uthembise within 6 months bese ezovela ekhaya futhi ezokwenza lokhu lobo. Hayi waqala ngokulobola ngagcina ngokuthembisa. Wayinamandla nje okay woza namandla akhe. So ke baba kwangazi ukuthi lento kufanele ngebela ekhaya mayenzeka akwazi ukuthi yenzeke ngilaphana and ubhuti uyena osezongiqhubekisa esikoleni. Angikwazi ukuyichaza kahle but ayibona lento ukuthi kube nokuthi laphana bebengenzela yonke into ngehleli khona. Yes. Kodwa manje sekunenkulumo ethi kufanele ngibuye ngihlale ekhaya ngishade and then sengizoqhutshekiswa ubhuti. Le nkulumo ayiqhamuki kambambo bona bayathanda ukungenzela bayangenzela. Yes. Kangaka ukuthi baba wakhala uma mbambo ngihamba wangifonela wabuza noNdumiso kwenzakalani wagoduka umuntu obuyayo ekhaya wangabuyi wenzakalani ngesikole. Wena usubanjwe umoya wothando lomshado uyawubona amadlela cha baba ngangaba nje umoya wothando lomshado cha baba ngoba ngichaza nje ukuthi kwakunenkulumo ngapha ukuthi kufanele ngishade bese inkulumo yayingapha ekhaya. Yebo kufuna ukuthi umkhwenyana sekuzoyena uzothatha over. Okay, ngale akaze basho uthini umkhwenyana kuyonke lento naye ukona kule nkulumo ukuthi uzongifundisa. Yes. Okay, unamandla angakanani umkhwenyana? Ayunawo ukwenza angeke ngithi wayeyinkunzi but wayezokwazi ukwenza. Amahlombe akhabanzi nawe uyabona nje ukuthi hayi phela angithi manje insizwa zamanje ziyajima ubone ngeingalo zethu yabo bese nawe ubona ukuthi hayi ngokhala kuzwakala lapha ubona isibaya ubona yini oyibonayo ubona u6 form. Kanti wena lamandla wakala kanjani? Ngamba xoxela phela laba bantu abatrade uyabona abatrade balala ngezisu bethu uyabona nje se-UK uyifaka imali wena uthathe through yini lo yibonayo ubhuti uthi cha impela inkunzi le umbone esontweni uyashumayela obampontshana bamvumile banabo phela banomthelela nje bekhona ibona la ibona phela baba nabo ngcono ngoba semhlebu uyimakele iyeza kwena ingane ni manaka ke siqonde kahle ake ngicacisela baba umndeni wakamthembu wawungangene kulento. Yes, lento yayinto ela ekhaya la endlini uyibona ubhuti labo hayi ubhuti labo ubhuti wayekhona wayemdala uSibo yena lo bhuti. So nje baba angeke ngithi kwakuyini yani mhlambe kwakukhona lento ukuthi mhlambe uNondumiso meshada kuzophunguleka umthwalo yayibona feeling yokuthi mhlambe ngiyumthwalo. Sewukhonjwe ngekhaya ukuthi amaplate azoncipha vele ngidlale angazi namuthi yini kwakuyini inkinga ngapha ngoba ngidla eThekwini imali yokubavakashela ngithola khona leyo yokubuya ngeze ngibaphathele no chocolate uzobaphathela no chocolate kodwa still bafuna ngathi ungathi. Yebo baba. Umkhwenyana naye noSibo osibari bakulomshumo ukhule nje ngifuna ukuba manga wayengekho wayesegoli uyafika esazi ukuthi wawukhona khole ku-engagement yami. Okay, sibekunika lethuba ukuthi uthandaza uthini? Uthandaza ukuthi akwenzeke into. Ngisho phela specific wena isimo lesi unesimo oqondene naso manje. Mina. Uthandaza ukuthi
akwenzeke intando kaNkulunkulu ngempilo yami lokuthi iplan kaNkulunkulu iyona engidalela ukuthi ngiyenze le cela angipha amandla ukuthi ngiyenze ukuthi akuyona angiboni ngokuthi engalungi kunganzeki mana isikhathi uthandaza usukhona umlilo ukhona inhlansi engaphakathi to be honest nje baba ngangekho esimeni sokuthi ngingathanda umuntu noma ngingathanda umuntu kwakusahlangene empilweni yami kuthanda kushona abazali ngisa-adjust laphana ngiwaride ngalezi ngane eziwu-2 ezincane kunami enye iseGoli enye ilana eMandeni nayo lela isiqala ngathi yaphuma esandleni inanga lapho wasena 12 13 14 so angeke ngithi advice but umuntu owayekhuluma nami specifically ngendaba yalomshado wathi iBhayibheli lithi indoda ayithande umuntu wesifazane akathobe mina okwami ukuthi ngibe submissive asikho isidingo sokuthi ngimthande as isikhathi mina nje irole yami kwi relationship ukuthi ngimhloniphe asikho nje isidingo sokuthi ngimthande umsebenzi wakhe ukuthi angithande as long as yena engithanda it's fine ukuthi sishade asikho isidingo sokuthi nami ngimthande so into yethu yimi kanjalo ekutheni kufanele ukuthi ushade awuzokwazi ukuthi ube umthwalo kaSibonakaliso ebe uSibonakaliso unomkakhe nengane naye uyeke isikole wayeke uSibo isikole kufanele ahambe wathola umsebenzi kamasipala enze second year uSibo senonkosikazi usenengane usedrophile esikoleni nakho nawe nangu khule mebuye ekhaya kufanele aphindele emuva kufanele abe njani nanguwa so anikwazi ukuthi nonke kwakuyithuba lokuthi kushuthi kwakufanele ngishadele ukuthi anginabo abazali angisho kanjalo kwakuyithuba lokuthi ngingabe umthwalo wala ekhaya ngibe umthwalo wenye indawo mana-ke ngoba kwangeke kuze kube kanjalo ukuba kuthiwa ubaba wayekhona kwangeke nje ngiyazi ukuthi angeke iqale naleyo ngxoxo nje yomlalo womshado nginesho ukuthi angeke iqale kuba ubaba wayekhona kusho ukuthi makushona nje abazali impilo yakhe ivele yama impilo kabhuti uSibo yama kwafanele ukuthi si-adjust nje same day kwenzeka yonke lento cause noZodwa lo kwakuthiwa sisele naye wayengane enobungane naye bakhe obuningi bokuthi uyingane uZodwa ebedlala la ekhaya edlala phandle makoti yes engasathethi kuma mekuZodwa uthola ukuthi uwawe yamdlalisa lo wawo omncane umayani aniyeke bedlala magalopha la uthothi badlala eminyango mina ngibuye ngizosho kumaphela mina ngasakudlalwa la ekhaya nanguZodwa edlala nowa abe nokuthi mayibo awuyeke uZodwa umfunani uZodwa umyeke uma bayamthanda kakhulu makoti wala bayamthanda kakhulu ngendlela nje engakwazi ukuyichaza ubaba maye babona bedlala edlula yena hayi ubaba phela kwakushoda ukuthi ambeleze nje yabo nje indlela babemthanda ngayo kwakushoda ukuthi nje bamfaka emhlane ngangiqala ukubona ingane ethanda njengoZodwa la ekhaya ngisho ngahlala eVrandi ngakhuluma hayi yabo nje uZodwa ke shame babemthanda uma nobaba babemthanda nje lokho ukuthi ngangikufila nami ukuthi hawu kusho kuba babengithanda kwakuzoba nje umshado wakho uhamba ibanga elingakanani hayi baba uhambanga umshado ibaba washoda yini amadada hayi baba network ayingekho angithi baba mangayichaza ukuthi ngomuntu onjani nebaba umuntu ohlaze ehleka wamchazela umyeni ukuthi umuntu onjani noma uzochazela thina asikaze baba sibe nesikhathi menizo ngokwenkonzo anibe nesikhathi sinodwa akubi khona la mhlawumbe twasenhleki khona nobabili khona izinto senixoxa mina ngikhuluma kusokhona umphathi wabasha niyothenga amaringi nihamba nomuntu niyokwenzani yonke into niyoyofitha izinto in yonke into sokunomuntu okhona nibi kuthiwa nje
ninodwa nazana kahle ngendlela seniphambili ukuhamba kwendlela right asambeke so baba njengomuntu ngathi baba impilo mhlawumbe ngathi impilo ngomuntu nje baba onesibindi into engayisho ngami ngomuntu osifazane oyithatha decision into nje engidecide ngiyastika kuyona noma kuthiwa i-decision esabeka kangakanani into ezokwenza ukuthi abantu bangijaje kanjani but once ngiyimuntu oyijoyeza ukuba ne-backbone into engiyenza ngiyayenza engayenzi angiyenzi so as much as ngangisayingane nginalokho kusaba ngingakwazi ukuthi ngiphumela obala ukuthi kukanjani kukhona izinto ezaqhamuka eceleni engayithola ukuthi zenziwe ubhuti engahambisani nendlela yethu yenkonzo lazenze ngaphandle ngathi ngiyambuza wangafuni ukungiphendula ngazo kanti babengambuzanga nabafundisi wayengachazanga umkhosi waye umuntu othulayo vele sokwaba ukuthi nje akayazi leyo nto and then ngathi mina sibize umuntu involved kulento sibe sonke sobathathu achaze iside lakhe na uchaze iside lakho ukuthi awuyazi wakunqaba lokho so ngase ngiyamaka ekuthini njengoba unqaba ukuthi nibe phambi kwami noyi2 nobabili nichaze amaside enu angisaqhubeki shothi ngayeka kanjalo ke baba sengiyekile ngale esikoleni ngayeka esikoleni ngoJuly nga-engage ngoJuly 3 umshado kwakufanele ube ngo December 18 nje cause wayesephumile ama-invites ntontoni ngicabanga ukuthi ngasho ngoNovember ukuthi hayi angisaqhubeki how kwaba November yes awuba ngisafika eKenani hayi baba ngena phansi kwebhasi how kanti ukuthi wakwaba seKenani wazudayile eKenani ayi aseyona eKenani and baba ifamily yami ave yaba supportive kuleyo nto yaba angifuni qamba manga iyona into engicabanga ukuthi mhlawumbe kuzoba nalokho nje ukuthi yini lento yenzayo usibonisa neswe ngisisenkonzweni baba nje no ifamily yami ayikhonzi nala ekhaya oh yes ifamily abaseluthela yes la ekhaya kukhonza kwenye indawo but nje nga thola support cela i-meeting sahamba ngafike ngasho ngathi ngachaza kwenze ku1 2 3 ngenxa yawo angisakwazi ukuqhubeka akubanga khona nje nomuntu mhlawumbe uthi manje kwenziwe njani yabo ngoba phela kwasekulotsholiwe in fanele ukuthi kubuyele izinto zabantu warawara nje bathi okay uma kunenkinga njalo vele into ebibalekile into ukuthi ufunde in ngalena sengihambile ngale emumva uma wakhona wafona encenga ukuthi buya noma ngabe kuthiwa uyaqhubeka naleyo nto isikole still uyasidinga awukwazi ukungena emshadweni ngaphandle kwesikole ayibalance into yakho umambamba ubuye uqedele isikole kwakuthi hayi akabe njengomuntu umshuthu wangangenamuntu ozoba la ekhaya ngilungiselele izinto kufanele ngibuye ngibe la ekhaya ngilungiselele umshado so ke kwaphela kanjalo ke indaba yami ke yokufunda nomshado waphela kanjalo ngayeka kanjalo esontweni esontweni awusayi ngagcina lapho baba ngagcina lapho empela ngasho neminyaka emingaki ungasayi esontweni isihambile baba iminyaka but ngiyathanda baba ngiyayi yabo nje manje laba bayakhona manje enkonzweni bahlezi nkosami bedlula bengithatha asambe senkonzweni ngiyathanda kodwa yabo baba khona lento baba ukuthi uma uwedwa usuyikala lento ukuthi ngifike kanjani kulento ubona ukuthi okay into yokuqala ngisadila nalento ukuthi ngishonelwa abazali ayikakangeni kimi lento baba ngathini ukuze baba khona ezinye izinto mhlambe oyitshela zona wena uyikhohlisa ukuze ukwazi ukuqhubeka abantu nje baba iningi izinto abayitshela zona uthatha umuntu ukwi relationship engekho kodwa ukuze akwazi ukuqhubeka abe happy uyayikhohlisa ukuthi hayi njoba lento ihlupha sithakatha umakhelwane ukuthi uyifake wena and then uqhubeke so baba ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke kufanele ngibe nayo lento ukuthi uma usaphila uma ukhona wayengeke uma
ekhona ngempela lapha agcine engatholakalile kanjeyani because baba kwacingwa angazi ukuthi ngizothi kwacingwa kanjani kwacingwa laphana angazi isikhathi eside kangakanani mhlawumbe waphela 3 months abantu becinga emini nasebusuku kucingwa ngezinto zamaphoyisa kufika kwacingwa nje kusuka abantu zonke indawo ehlukene kwacingwa kakhulu kwacingwa kaze kwangazi mhlawumbe umuntu obengekho lapha kodwa ebebekhona bonke abantu bembonile ngisho ababebona ingozi yenzeka bambona so khona lento ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu usafuna ukuthi angijabulise ngelinye ilanga mhlawumbe ufuna ukubona ukuthi ngizokwenza njani ufuna ukubona ukuthi ngizoqhubeka yini ngimkhonze ngizoqhubeka ngimthande o ngizokwenza njani so ngibe nalento ukuthi hayi uma ukokwenzeka buyi njengoba abanye abantu kuyenzeka mhlawumbe umuntu uthothi ulahlekile u20 years obani aphinda aqhamuke uthothi abantu babethu ushonile kanti akashonile so ngisadila naleyo nto baba nakho iqhamuka ithuba lomshado angithandi liqhamuka angithandi but senginale pressure ukuthi uma ungafuni uplan ukuba umthwalo kabani so kusho punishment yokuqala ukuthi ngishonelwa abazali eyesibili ile ukuthi ngishadeke manje sefanele ukuthi ngishade umshado engawuboni ngenxa yokuthi akufanele ngibe umthwalo wamuntu la endlini so nje baba ngabona ukuthi ngeke angikwazi ukuthi ngithi ngivele impilo ingithwesa ngiphinde ngiyithwese nami akwenzeka okwenzakalayo ongizondayo kangizonde nje ngaphuma nje kuleyo nto umukela kanjani ubhuti mawusuthwena ngoba idate nansi usiyabonakala mawusuthwena hayi ucabanga ufaka ureverse uyapaka futhi hayi ngifaka ureverse uyapaka ubhuti baba ngamtshela nje kanye umuntu yena ongahlangana naleyo nto oqhubekayo kwawukuthi nje ngoba sengishilo ukuthi njengoba ungafuni ukuthi sihlanganiswe i3 ayisekho enye into kwaphela kanjalo nje ngamblocker ngangaphinde ngakhuluma nakaze ngiphinde khulume naye awusafiki namazo okuncenga akaze nje ngiphinde ngikhulume naye wayebona baba ukuthi ngiserious ukuthi ngeke ngize cha phela noma userious uyilethe imbali lo yihlahla lezi ayiletha kwangeke baba maye ngayiletha namhlanje ukuthi ungayishintsha inqondo baba nakhehleka lokho uzengayishintsha inqondo yambona baba cha baba ngayishintsha inqondo cha baba niyasho baba kwasekuqaleni ukuthi kwakuwumshado ukuthi ngingabe umthwalo angisawo umthwalo baba wamuntu yabo baba evaka lokho ngafunda ukuyizabalazela ukungabe umthwalo wamuntu ukubona everyday ukuthi ngidlani la endlini ngikhanyisa ngani amanzi ngiwatholaphi lo mncane ngihlala naye kwenzakalani ngaye ngabona ukuthi abantu baphumile kimi ngaleso senzo sami ngafunda from there ukuyimela kuze kube namhlanje ngoba mina ngiyayibonela nje abakhulu umuntu oyibonela umuntu nje ohlala enza iplan usacabanga isikole zimiye kumiyeni manje isikole ngiyafunda baba ngoba ngisho next year ngenza unyaka wokugcina ngizoba ngenza ama practicals ngidecide ukungena agriculture nje interested kakhulu into enza agriculture so ngiyaqhubeka ngithe mangibuka ngabona angeke ngilokhuza ama-ice impilo yami yonke ndila engisebenza khona i-company rights angifundisha maqamba manga umqashi wami ngiphethe kahle singakabi nale office baba bengimenzelela la ekhaya uthola ukuthi nje isikhathi angimenzelile lutho ngibone sengifakela imali nondo thengela izingane lapho mfana nje owamthemba omncane Nkosi yami kunami naye wakamthemba ngazi noma kwenza ukuthi wakamthemba ukuthe usandiso so nje bengivele baba ngizama kade sayiqala lento naye le yokusebenza ukuthi ene ngisho ngabe kuthiwa ayikho into engiyenzile mhlawumbe uthothi December nondubo othengele ingane into ekaChristmas afake leyo mali angifakela yona and then kwaze kwabuvula ioffice ke ngilapha full time ntambama ngiyenza ama-ice ama-weekends ngiyafunda awuthintela lapha kwindaba ye-DNA inithinte kanjani inihlukumeze kanjani lento ye-DNA ukutholakele isimo sakho sasithini nabo baba yabo lokho ukuthi kube kuthiwe kunamathambo atholakele
ngazi ukuthi ngathi babe khona okubuhlungu ngaphezulu kwento eyenzeka yabo uma usujwayele ubuhlungu babo uyabujwayela ngisho kanjalo ubuhlungu abupheli ubuhlungu nje kuba into ejwayelayo uphile nayo ugcina ungasanakile yabo nje baba bathiwa ungenwe yiva la ngena kakhulu la phambili la ngakhipheka uqala uzwa ugcina ungasalizwa kodwa nje uaware ukuthi ngineva lapha but aliphelile ubuhlungu kodwa awusabunaki ngisho njalo lento ukuthi sesijwayeleke manje ukuthi hayi kunjena nje asazi ukuthi noma kunjani nathi kodwa kunje bese kuthiwa ke khona amathamba atholakele okokuqala sekwenzeka kayithuko okokuqala kwathi khona amathamba atholakele eMatigulu lapha kaHewlett ngafonela omunye ubhuti nje umngani wami wathi nondo yazi khona amathamba atholakele khona ubhuti sebenza khona lapha kusizungu nondo khona amathamba atholakele laphana bebemba ngazi babethi bavula ipipe elithile ngaphakathi and lapho la umfulo odlula khona impela oh yes so ngifone khona umama engangimazi ke khona laphana umphathi khona ngimfonele ngizwa kuthiwa kunamathamba kanje yathi ha ungane yami yazi bese ngayikhohle indaba kama wakhe yena was ngiye laphana masifika laphana baba basikhombisa ila ncathi bangikhombisa khona ithombe yes bangitshela ukuthi kunesikali kuna lezi zinto zangenhla ngathi kwa isikali nalokho ingalo shuthi ngesikhathi bethola lokho labantu abambayo bama bangabe saqhubeka shuthi ngabe kwabiza amaphoyisa kwenzakalana ngazi and then sibe nethemba impela ukuthi hayi ku possible ithathwe ke ngihambe ngifonela uSibo sekunento kanje uSibo ngaleso sikhathi wayesebenza eMpumalanga uSibo wabe wayiqhubekela naye ukufunda yes sebenza eMpumalanga civil engineer waqhubeka waqeda yena yeah angazi noma waqeda kodwa nje angazi but lo civil engineer ngikwaziyo la besebenza khona sema amathambo manje sahamba naye uSibo wasuka sahamba sakwazi DNA bakuthiwa sizosenzela esibhedlela Catherine Booth sayenza salinde kwakuthiwa ama results azothatha azom 6 months ngalesikhathi nje sisanda kwenza ama DNA ama test uSibo makusanda kubuya lapho angikholwa ukuthi waphela 2 months washawa istroke wagula nje kwakube impela nami ngasaba ho silindele ama results uSibo senjena wathi ifebuya kuyena uma sizokwenza njani ngoba uyena phela umuntu osebenzayo yebo uyena umuntu omdala nami engazi ukuthi uyena ufanele enze plan kwacaca nje ukuthi cha sekufanele ngibe mdala kwangempela ke manje angisenayo nomuntu engireporta kuye sekufanele ngireport kimi ngaphela noma ngaba ke ekhaya ukepha ayikho into akwazi ukuyenza kodwa nje lokho ukuthi ube nomuntu ozomthethisa unomuntu ozomblame ukuthi kunjena nje la ekhaya wena awenzile ukuthi so mase kuleyo condition uSibo sekufanele abuyeze la ekhaya hlala la ekhaya seyagezwa uyanabukela uyafunza useyingane siqale phansi siqala phansi ke nje impilo manje seyingane ke manje la ngalasinde ama results awasaphumi isikhathi eside thina engqondweni yakho ama results ufuna unento ethini sona isikhathi babe sasenzima kakhulu kunaso sonke empilweni yami lezo ngingasho njalo ngisasenzima ngaphela isikhathi sokushona koma yes actually nangu sibonga la naka ama results ngalaswalindile nje isona isikhathi engathi sabanzima kakhulu kuzokhulula wena engqondweni mawucabanga ukuthi mangafika ama results ethi positive azokhulula noma unayo into hesitant unongabazana angisazazi nje baba ukuthi ngifunani angisazazi nje noma ikhona lento efisayo ukuthi kuba uma baba ubelungile uma wayilungile kakhulu uma uphile kahle nabantu wenza kahle wenze kahle phambi kaNkulunkulu wenze kahle kakhulu so lento ukuthi aphelele nje endleleni nje njengenje nje into yinje nje phela into ephelela kanje yana ukuthi awu
yagcina nasho ikati lagcina lidliwe izinja sazi kwenzakalani ngangibona engakudeserve indlela ayephile ngayo emhlabeni khona umuntu okuthiwa behlupha bekufanele yabo nje lo yamuntu lo yakubantu bonke ngibaziyo yena umuntu ongayideserve lento le but ke baba again indlela umuntu aye uyena umuntu ayihumble ngaye ngiyazi ukuthi yena deep down enhlizweni yakhe akanandaba nalento uma ngase kuthiwa njengamanje akakathola ithuba lokukhuluma ukuthi ufila kanjani ngokuthi wangcwatshwa noma kancwatshanga akanandaba uma wayenganandaba naye wayenandaba nomphefumulo wakhe yile into ayihliziyo waridi ngayo ukuthi enondumiso leseBhayibheli uma sidilizwa lesakhiwo sinomunye umzimba ongakhiwanga ngezandla so lo mzimba nje into ezodilizwa nondumiso into ayihlezi yisho ukuthi umuntu edilizwayo ayidilizwa kahle ukudilizwa wathi nje uma kudilizwa umuzi into ayicrashayo leyo so nje akubalekile into engabalekile umzimba nje lento ukuthi unakekele umzimba uyithande wena ungabi nandaba nomphefumulo yena into ayinkinga kunazo zonke lezo engenziwa umuntu ukuthi abe nendaba nomzimba wangaphandle engenandaba nomphefumulo so ngiyazi ukuthi uma la khona akanandaba nomzimba wakhe akanandaba ngisho kuthiwa wayegenciwe kanjani yena personally akanandaba but thina as abantu ababemthanda uma wayinto eyigugu nje kuthina ubaba wayemphatha nje njengeqanda yabo makuthiwa khona into okuthiwa iqanda ubaba wayemthanda ngaleyo ndlela uma so nje uma wayeyinto nje precious la ekhaya and then bese abe umuntu ogcine engaziwanga agcine nje yabo phelelezeni kube ngazuthi wayeyinto wayengayena umuntu nje kubhlungu baba nakho lokho kulinda ama results uba nakho ukuthi sengathi ngawuyena kodwa futhi kubhlungu kakhulu mangasafike kube uyena sengathi kungabe uyena ngoba kukunika ithemba lokuthi isakhona possibility ukuthi uyaphila yabo kuba nje ama mixed angazi ngizosema feelings yes ukuthi ngiyafuna kodwa futhi angifuni ngiyathanda kuba uye ukuze abe nendawo naye njengabantu wazi ukuthi ngisho kubhlungu nje ezinye izingane ngambile ngokukhala ethuneni kamanga thandaza yazi ngazizwa sengingcono ufisa sengathi ngakhona indawo oya kuyo but awazi uhlazo majini ukuthi khazunjani la khona njengamanje vele manje siwaphela umama wayemuhle uma wayemuhle kodwa ukhalele wayemuhle yakho umama ukhaleleni makune distance phela baba kunaleli igazi lendoda yemvubu kimi kunalento yemvubu kimi uyona yabuya dilute yakwenza ukukhalelane ka ube ne ubuhle ngibone lapha social distance kodwa uthola ngibufici iCovid ayithi ngasondelwa asiqhubeke nomama so nje baba ikhona lento ukuthi siyafisa and ikhona futhi lento ukuthi asifisi kube uyi nathi asazi ukuthi sifisane so baba kwesibili ngafonelwa omunye ingane yakamthembu uzinhle Mthembu nje siyumndeni nje nabo wathi nondukho into engiyibone ku Facebook ekuthiwa kunamathamba atholakale olwandle leyo nto ke mhlawumbe no 2 years or so kunamathamba atholakala olwandle edokodweni and aseze attest kusho sayikade etholakele aseze attest kwathola ukuthi umuntu wesifazane owashona between 24 ngazi noma and 15 yabo nje i description nje impela nami ngalethemba wasengitshela ku uzinhle wathi awucheck lapha nansi number ngimfonele kumseshi athi umseshi abuze uma wakho uyiloyana yangichaza okay woza ke sizokwenza iDNA indlela babengabona belimala ngayo kulokho yakuqala baba ama results sagcina singawathola acacile ngangilokhu ngiqiqa lapha kwagcina sekuthiwa angazi noma kwakunjalo noma ngangiphebezwa noma kwenzakalani kwagcina sekuthiwa hayi kwasengathi ngizoqala phansi suphelile almost 2 years kwathi kusuka kwakuthiwa hayi kuthola lutho umunye usisi owayelahlekile ngazi wayiqobela neboyfriend so angazi noma imgencile yamfaka lapha noma kunjani angazi kodwa but nje ngabona ngazi ukuthi impendulo yakhona sekuyinto okungiphebeza so nami ngayeka kanjalo ke
nangapha ngixakekile uSibo uyagula nje sekumuntu okufanele ngimnese full time. Konje simshaya kangaka istroke uSibo? Sigcine simshaya kathathu. Okay, asiphuthume sekuSibo masimshaya kathathu. Isilonda sivela kanjani? Ngaleso sikhathi baba ngangisebenza eposini. Mangisebenza eposini usala la yedwa mina. Ngesikhathi egula kakhulu ngangasebenzi nje ngahlala kwafanele ngimnakele full time. Wa recover impela nje sekwazi ukuthi ayele emall ayihambele yedwa. Ayi ngabona nami ukuthi hayi use right lo muntu. So ngathola umsebenzi la eposini. Kuseduze nje kuphela 5 minutes la eplaza. Mangisemsebenzini kashisa babili ngaliko 30 something. Wathatha istove 2 plate. Yes. Waya nawe ekamereni lakhe. Angazi noma ngizose mhlambe kwaku confusion noma kwaku idemon elithile angazi ngizosikwenza kalani. Wafika wasonisa uhleze empedeni uonisa 2 plate uyedwa. Wayengasali edwa eqaleni but asesembonza use right seyakwazi ukusala edwa emini. Asonisa istofu shothi ngenxa yokushisa wavuka amafits. Istroke samshaya waseba namafits kade enganawo. Kushuthi wavuka amafits wawela estofini. Ngenhlanhla wayifaka isikhindi ngoba kwakuzolayitheka kuvuthe yabo. Emewewela lapho kushuthi washa kwaze unyawo kwaze kwafika ethanjeni. Ngenhlanhla khona uboy wami ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi yebo mina ngake nje ukhethelo mhlawumbe no 6 7 na 11 manje no 6 7 uphuma esikoleni babesheshe baphuma kusho ehliso umalume afike emfica umfica usalele because mekade emvukile wayiba nesikhathi sokuthatha ukulala engavuki lapho shothi wafika wakhipha istove lapho ke ngoba nje shothi kuba waye umuntu oyizohlala yedwa mhlawumbe hour wayengasha angazi shothi azashona ngabe kuze kube njani mhlawumbe kwenzeka ngamiphonyaka lokho plus or minus kwaku 2018 mengicabanga ngisebenza eposini 2018 yes October 2018 October lezi silonda lezi sikhuluma ngaso uzokwazi uskepturisha nasi lesilonda esikhuluma ngaso bese sibonya okay nasi lesi silonda lesi okay so ke baba washa nje kanjalo wahlala esibhedlela angazi noma uzosuka 6 months December discharge. Wahlala kusho about 3 months. Waphuma saphola. Sake saba bed baba, sake saba bed impela saze saphuma impethu. Ngathola omunye ubhodi owayidayisa amanye amanzi angisazi wayethi anani but enento eyumshini sahuva. Lo bhodi njalo efika emphuzisela umanzi. Emkline ngaleyo nto sashesha saphola ke lapho ke mhlawumbe kwabe isonto saphola saba dry waba right njengamanje nje siqale phansi ke sisha ke nje angazi nami sizothi sibuyiswe yini ngoba sekuvele kwavuleka imbobo ngoba bamsika la baphesha yes bamsika ethangeni bamphesha sesiqale phansi ke nje sisha sha manje kade bese kungasekho lutho. Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors. Yabo sifika la sibuka umonakalo odalwe ukuhamba kwabazali. Behamba ngendlela engajwayelekile ukuthi uma behamba abazali ingane ithemba belikhona. Kodwa kwavela kwashabalala yonke into. Kwabizwa ukuthi ingane eqale phansi. Into yenu seniphila manje seniyahasilisha manje. Kakhulu baba ukhule useGoli uyafunda uSibo earlier before nje ukuthi azafika estroke nani ngicabanga ukuthi kwaba ungabi namuntu omdala abasele naye manake angithi uphelwe eganiwe yes umakoti ngaleso sikhathi umakoti ekhona la okusho ukuthi baba neyinkinga zokuthi abasanayo umuntu omdala abasele naye noSibo senza ukuthi yabo sekunalo mdotseswana kwaze kwafika ekutheni bahlukana yes bahlukana waphindela ekhaya kubo
umakoti. Yes. Oseseledwa ke manje sibo. Yesu sibo seseThekwini ke lapho la kusele mina nowa lo seswami omncane. Yeah. Wena sezizulu kwakuvele kwaphela kuke wafika le yansizwe namandla yazi into yakho yavela phela mhlambe ke impilo kaBhuti nayo ivele yama wahlasela nokugula yavele yama ngempela ke manje sekuwena umdala manje